Kungani nithi amadoda izinja? Why kuzo zonke izilwane ezikhona emhlabeni nakhetha ukusibiza ngezinja? Washathu. Phendula. Apho uqala phansi. Ngiqala phansi. Siyaqhubeka la. Ngibuzile manje. Okay, ngiphendulela wonke amantombazane. Yes, uphendulela wonke amantombazane. Ngicabanga ukuthi mhlawumbe ilama boyfriend wabo abasuke bahlangane nawo. Angazange abathande kodwa adlala ngabo. Cha. Kuthiwa amadoda izinja. Yebo phela lo muntu usuke ewayala umuntu oright wakhetha umuntu ozomdlala like njengokuthi uye kuqoma umuntu omthandayo uqome lo othandwa wena kanti ukuthanda olusuka endodeni hayi ukuthi ulusuka emfazeni. Okay, why kukhethwe inja kuzo zonke izilwane? Why kuthiwa amadoda izinja? Ngoba phela inja ihamba idla noma kuphi. Inja idlala maye ngabona ukudlala iyadla ihambe yobone idustbin lapha izodla noma ikuphi iyadla nje. Okay, shuthi nathi sinelungelo si right mangabe sithi abafazi einyoka. Yeah. Uyavuma nawe inyoka? Ngiyona mina kodwa bona ya. Okay. Asithi ke manje siyadla mina nawe. Ne? Isuyiqhamukapi lento ukuthi noma kuthiwa ukudla kuyafana ngazi ukuthi uphendula bonke njalo nawe phakathi nawe ngekubala kulento. Hayibo. Asithi ngisiyadla mina nawe. Ne? Wenziwa yini ukuthi ufuna ukuthi udle ukudla kwami uye kokwakho? Leyo nto le amadida awayenzi lento le. Mina ngeke ngiyeke ukudla kwami, ngifuna ukudla kwakho. Ngisho ukuthiwa yabona mthwa nje mhlawumbe sithenga ujuice we flavor eyodwa. It's orange. Lenziwa yini ukuthi nifuna ukuthi niphuzo wethu, nidlo kwethu nokuthi nidlo kwenu? Angazi ke labo ukuthi basuka bengani. Nawe. Ngikaze ngiyenze mina le yodwa. Awukazi uyenze le nto? Hey. Kwashintsha ukudla eplatini. Hayibo, kaze ngiyenze. Noma mhlawumbe ukuthi sengenza ibe personal. Guys, kodwa ngikhumbuli nje mina ngiqala ngokuvula ijuice yakho. Nanko omunye umbuzo ke. Kuthiwa bathi akusho mina. Ubuhle bendoda izinkomo zayo. You understand? Kuthiwe ubuhle bomuntu wesifazane busekhanda shuthi inwele zakhe. Ane? Why thina bethu ubuhle budure kangaka? Why ungasho kwathi okwethu nathi kusekhanda noma kuthiwa ubuhle bendoda inyawo zawo? Why nina okweni kwenziwe kube lula okwethu kube difficult ngalendlela? Hayi. Haw. Akazi kodwa phela nomqhini yabiza. Kuneyinkomo kuthiwa ubuhle bendoda inkomo zayo. Kodwa umfazini ukuthi ubuhle bakhe. Nomqhini yabiza bibi. Mawukhumbula kahle nje. Ukhona umqhini ongakhipha inkomo? Nale ndawo inhle manje yazi. Hayi awukho umqhini okhipha inkomo kodwa phela ngoba kuthiwa nami ngihlezi ngizwa bethi amadoda ama provide. Uyakuphendula wena phendulela uyaphendula wena uthi awasi. Uphendula uthe uvumile ukuthi umele bonke abafazi. Why kwenu kube cheap kangaka noma okay. Futhi namhlanje uyayivuma ke lento. Futhi kahle thina sine value enkulu kunani. Sibalekile kunani. Hayi angeke anginibaleka kanjani nina ngoba ithina esizalana. Nani yithi sibalekile ngisenkulumeni ethini ekutheni thina ubuhle bethu izinkomo obeni ubuhle busekhanda and ku cheap kwenza ekhanda kunokuthi ube nenkomo. You understand? Ikhanda lakho ngingalenza ngeinkomo angaze inkomo eyodwa angazi ikhanda lakho ngalishintsha kangaka izitayela. You understand? Inkomo 15,000 ikhanda lakho ulenza nango 200. You understand? Futhi kahle 600. Oh sharp. Hayi lakho personal. Sharp. Shuthi kahle. Shuthi kahle. Ubuhle beni bu cheap. Ivalue yeni incane okudlule yethu. Understand? Kusho khona phela. Ngizothini mina? Siwinile inkulumo cha angisadlule komunye umbuzo ngiyavala.